Haleluya. Lithi ke lelizwi wathi ke yena uma ngabe ngihamba nani manje nizongenza ngiphathe na ayivele iloko bebambizela kona kwasekuqaleni phela bawuvele bakhona abaphathi ene babonile ukuthi nayi impi seyikhona lelizwi alithi bazalwane bathe bangabona ukuthi impi iyabahlula base sebayamlanda nedibezwe nje igama lokuthi naba bayeza base sebayaphakama bayakuya basazobuya zisazolunga izinto uNkulunkulu usazofulfula imessage yakhe ngawe haleluya uNkulunkulu usazofulfila imessage yakhe ngawe le akubekile yabona kunencwadi.